Yezolonwabo iDikane Entertainment ibambe umsitho womthandazo kwakwingozi zendlela nokuphathwa gadalala kwabasetyhini eKatlehong. Lo msitho ubanjwa rhoqo ngonyaka xa kusondele ixesha leziyunguma ngenzame zokumemelela ungenelelo lukamoya kule miba ekhankanywayo. Izinhlangano ezahlukene, amaciko kanye nabaholi bezenkolo bahlangana endaweni yaseKatlehong ukuzendlala ngokomthandazo kongabonwayo ukuthandazela ukuphela kwezingozi emgwaqeni njengoba sekusondele isikhathi sikaNcibijane. Into ebalulekile ukuthi ngaso sonke isikhathi fanele simbonge uNkulunkulu. Asimbonge ngoba esenzele something. Simbonge ngoba ehlele esihlalweni sakhe sobukhosi. Ikakhulukazi ukuthi January to December usigcinile zikhona izinto but was protector. Kwazi ngoba usuku lanamhlanje fanele simkhombise ukuthi siyaappreciate lokho. Sizophakamisa igama lakhe silethe uNkulunkulu ebantwini. Kusenjalo abaholi bezenkolo namaciko omculo zokholo bathi-ke kubalulekile ukudlulisa ukubonga njengoba sekuyophela unyaka. Ningi okwenzakalayo endleleni njengoba kukhisimusi kanje ingo abantu bayaginqika ngemoto bayafa abantu bengakafiki kuma-family zawo. But siyambonga uNkulunkulu ngobaba uMdlalosi ukuthi emvusile kulesi sikhathi ukuthi akaqoqe bonke abantu ukuthi bafowethu before siye emakhaya ake siyobheka uNkulunkulu siyohlala kuNkulunkulu. So ngibona kuyinto enhle kakhulu nakithi esizothatha uhambo nakubantu abasazohamba. Bible inobolela mantšha gore ge setšhaba sa ka se ka kopana gomme ba nthapela nna ke le modimo ke tlo ba kwa ba ikokobetsa nna ke tlo ba kwa ke le godimong ka utlwa dithapelo tsa bona. So sello sa ka this morning ke gore o ka re modimo a ka no rekwa because there are a lot of bana ba borena ba ba ile gore ba hlekefaditswe. Some of them ke bontate ke bomme. Lo mkhuleko wenziwa njalo ngonyaka ukuzama ukuzinxusela kuNkulunkulu ukuba ke aphulukise imiphefumulo yabantu njengoba izingozi zivame ukwanda ngalesi sikhathi. Ezindabeni zeSoweto TV, nginokulunga Mthembu ngiseKatlehong.